Sanibonani futhi sinibingelele sikhona sigodlweni esikhulu eMlambo Munye, the School of African Indigenous Science, lapho senze khona into ezintathu ngohlale ngiphinda phinda. Okokuqala siyafundisa, okwesibili siyayala, we advise, okwesithathu bese kuba ukuthi ke sesiya kwelapha ngokomzimba, ngokwengqondo nangokomphefumulo. Uyabona nje mangifuna ukubeka ukuthi silapha ngokufundisa, nazi incwadi iqelile. Kunalabantu abahlushwa ezokuthwasa, nansi incwadi okuyiyona ethi Umsamo ubizo nokwelapha kwendabuko. Kukhona labo abafuna ukwazi nje ngesiko, ngeSintu, nansi incwadi esinayo ethi Umsamo iziko lamathongo. Uyabona ufuna iSintu sonke sila. Uphinde futhi kungapheleli, uphinde usithole sonke la kule ncwadi. Uphinde futhi bese uthola lokuthiwa ama-practicals ke manje wenza kanjani kula. Bese ke manje ke uphinda ke sesithi ke kulungile. Uyazi nje basiphila sinenkolo. Manje ke kunalemthetho eyishumi yadalwa uNkulunkulu. Kunenkolo zomhlaba. Sathi cha, asithathe na imithetho eyishumi kaNkulunkulu ke sicubungule nje, si-analyze, sikhulume ngayo. Sadlula lapho sathi aya kwanele, ake sikhulume ngeimfihlo eziphethe izinkolo zomhlaba. All world religions kula uyathanda uthande. Manje ke sase sixoxa ke siyakhuluma ukhozini, siyabhala emaphepheni, akukho la singekho khona koma television. Sithathe lokho siqoqa, sikufake ezincwadini. Kuyatholakala kule ncwadi iphi nansi Umsamo node lena ethi idwala laphakade. Sidlule lapho siyayithola futhi khona lapho Umsamo nansi ya kuthangi nayizolo, nansi ingone yoMsamo, nakya iradio ingono nenkabi yazibonela kunjalo. So ke kodwa ke manje sasesijika ke sesithi hayi angithi sikholiwe kakhulu, sikhuluma ngoJesu Kristu. Ngabe imfundiso zakhe siyazilandela na? Nansi Umsamo nenjula izimfundiso ezika Jesu. Uza umuntu ethi oh Jesus, ngakho ke uyazilandela into ayezisho. Umbuzo oqala nje uthi othanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda. Akungidluleke lapho ngene ehlweni sethu namhlanje. Hey, we bantu benkosi ave nixabane emindenini. Anive nixabana nizwani, ninukane, nihambe kuze kuyonezezela ngishisa ngoma uMelaphi athi uthakatha umfowenu, uthakatha ubani. Hawu kahleni we bantu benkosi. Ake nibheke la. Uyabona uxabana emndenini ningezwani. Athi mina bayanginuka, basangifuni, ingane zakithi zithi. Kunezathu. Okokuqala nje, uyabona emandulo ningizwe kahle. Hayi njengoba ngikhuluma nani ngicama ukuthi mhlambe ngikhuluma nani ngoba ningekho perfect. Nabasemandulo bengekho perfect. Bona bawese ngoba kunezinto ababezenza zeSintu. Abasebeshiya nathi. Yizo lezi sishayayo namhlanje. Ubone emndenini kungezwanwa nje. Na indaba yokuqala. Uyabona indaba ezikhwama. Uma wakhona izikhwama emndenini, zagcina zingathathwe umuntu, zagcina zivaliwe, zagcina kuthakathwe ngazo, ziyaxabanisa. Nidovadova izikhwama nje. Nife futhi uthola ukuthi emndeni owodwa yabona nifa ngendlela eyodwa. Njalo ngenyanga ethile siyashona inini. Kusho kwaphehlwa amanzi amnyama. Cha, izikhwama. Okwesibili mhlambe kunamagama eqalekisa akhulunywa. Umsindo wabakhona emndenini. Osusalela ke manje osuyinsilela. Sebayihambela labantu. Okwesithathu mhlawumbe khona into okufanele zifezwe kulomndeni, zangafezwa, zangagcinwa lezinto. Okunye uthola ukuthi uyazi emandulo wevela xoshwa umuntu. Phela kanjalo.
kunekhehla kumbe kunemakoti kumbe umfazi kumbe unkosikazi waxoshwa la ekhaya kwethiwa hamba la ekhaya wena uphingile wena wenza ukuthi nokuthi akugala iphepha ahambe agcine ngcwatshwa kwezinye indawo. Lo muntu lona mesebuya anisamnaka animazi futhi othi ebuya uyonixova nonke. Khona umuntu uyazi ngenibona umuntu bandla o disabled uthoda nimnake emndenini anganakwa lo muntu athathwe njengesilima kwasho kwacima ini kanti uyonibuyela lo muntu ngoba wahamba inhliziyo ibhlungu ukuthi anginakiwe niphinde ningamnaki futhi. Nezinto ezingagcinwanga ke njengoba sesikholwa namhlanje hayi thina sikwenza ukuthi hayi kwasho nithi nisonta ningakwenzi lokho kodwa nibe nixabana nibondene ninodwa. Nangu umama mhlawumbe wanqaba ukuthatha izikhwama, nangu ubaba wanqaba ukuthatha izikhwama, nazi ezinye zavalwa ezinye zaconvertwa. Hayi mina ngikwenza umthandazo lokho hayi kwasho kwacima. Hey mame hambe emhlabeni generation down the line shaye kubuye wena qobo lwakho usuthi hayibo. Okunye mhlambe uthola ukuthi kunjani na nidlala imimoya nembethe la ekhaya nonke uthola ukuthi wena ozondwayo wazala umbethe wena manje abazalwa bembethe laba manje lo muntu omembethe uyena ofuna ukulungisela usekwakhela isigcwagcwa kulabo abanye. Ngakho ke kuningi singakubala uthola ukuthi mhlawumbe kwenza umsebenzi la ekhaya kwakhona onganakwa bese bebuya ke sebezoshaya. Nayo into ofuna niyazi bakwethu sidila lana nethongo uyathanda uthandi ithongo ingakho kuthiwa bayiwula ngoba mase buya ube ngesibhaqa. Uyabona khona into engihlekisa uyabona njengoba ngihleli la nginalento la engabe ngiyakuvezela wona inkaba noma ubani unenkaba ngisho uJesu wenenkaba ngisho umfundisi wakhe esontweni unenkaba yanqanyulwa kubani ngoba yanqanyulwa kuyise nonini lo namhlanje usuthi uyidemoni yanqanyulwa kukhokho. Ngakho ke wena ushawa izinto zalabo abantu abahamba phambi kwakho oxhumekeke kubona ngale nkaba. Ake sibe objective bantu benkosi, ake sibe neqiniso nje ukuthi umuntu uphila ukuthathe ubuwena ubeke eceleni bese uthi think outside the box basho njalo abelungu ukuyibuka into ngaphandle kokuinfluence wokunye uyolithola iqiniso. Ngakho ke uyothotha ekushayekeni kwakho ningezwane emndenini nixovane nakho kokubhlungu ke bese nizodlala thina ke belaphi uyeza uzohlola ngithi hayi umfowenu uyezohlola hayi umamezana hayi uma wakho sengiyawuxova ngiyawubonda umndeni la ngena khona kushaka wabulala zonke izangoma kwasale sodwa nombiyani esathi hayi izulu eliphezulu lifake lento elami ke lithi ke sengikunikile ukuthi yini engase ibangele lokho kodwa umndeni nomndeni unendlela zawo nezinto zawo engakusho ithani manibondane emndenini nixabana ngaphambi konihambe niye kumuntu engicabanga ukuthi uzonitshela iqiniso. Ake niphahle, ake nishisa impepho, ake nibeka amakhandlela endishe namanzi kutholakala lokho kule ncwadi ethi Umsamo noDengezi. Nasi isithombe sakhona sikhona la awuthi ngithi peqe ngibona ngizawuzithola amasinyane yini ke ngisivule la sikhona na kuyaqhamuka impepho la nasi isithombe sakhona uyasibona nasi ke wenze lokhu nje ubuze kubanikazi bendaba ukuthi hayibo saxabana kangaka siumndeni odwa sizalene kwenze njani niyolithola iqiniso bantu benkosi. Ngakho ke elami mina linye yebo ngumelaphi wendabuko mina kodwa ekelapheni kwami ngibona kungcono ukufundisa kunokuthi ngiqamba amanga ngoba uma uzofika esigodlweni emlambo omunye isibongo siphambene okungenye izinto futhi ezincabane ningezwana uthi mhlambe lapha emuva kukhokho kumkhulu mhlambe ukhokho ofana bisibongo sasekhabonini wayibamba umfana wabizwa uyise njengoba nenza namhlanje nilahlekile nje seniyaxabana. Ngakho ke umuntu ufuna ngimfundise esigodlweni ngicha nakho fanele ukwenza namhlanje usuthoda wakhipha isisu
uthola namhlanje ingane eyashona. Hayibo, nanga umuntu eqhutshwa ugobele uyogeza empophomeni uyogeza emfuleni. Hayibo, kahle nali ibhadi. Into yasekhaya leyo. Awugezwa umuntu. Hayi yenza ilanti nanka amarompa. Kahleni Nkosi yami. Ayikupha amarompa isikhathi sikashaka. Ayikupha amarompa emandulo. Amarompa ayikuphi ebengafika abamhlophe. Yini isiphamisa abamhlophe ngasiphamisa kwethu. Ngakho ke bantu benkosi. Ninengxabane ekhaya, anizwani nibondene. Akiniqele into engishilo. Hayi ngoba ngihlakaniphile, kodwa ngizama nje ukuthi ake senze ukuthe phecelezi. Uyokhokha uzufe, ukhokha. Wena wabona ama toll gates usuke eGoli eThekwini. Ngiyabonga.